bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. La ekuthukeni kwami konke ngifuna ukuthi ngiveze namhlanje le nhlambe ebheke kumina izobheka kumina ngedwa abaningi abantu ezobheka kubona. Icala lami likhulu elokuthi ngizwana noKhuzani. Kunabaculi abakholwa ukuthi uKhuzani angimele kube khona umuntu azozwana naye, because mawuzwana noKhuzani babona ukuthi uKhuzani uyenzelelwa, babona ukuthi uKhuzani sizincelebane zakhe kumbe uyincelebane kuthina, kodwa uKhuzani uyenzelelwa. Ngakho uKhuzani angimele abe nabangani, uKhuzani angimele abe nabantu azwana nabo, ngisho ngabe kuthiwa baphila kangakanani. Kumina kuyicala ngisho ukushutha naye, uma ngishuthe naye inhlambe engizoyithola, ngoba akumele kube khona uKhuzani umuntu ozoma eduzane kwakhe noma engamenzela iqiniso elingakanani. uKhuzani fanele azondwe yithi njengoba uKhuzani kunabaculi abamzondayo, kumele kudlule baculini kuze kuzofika kuthina esingaculi simzonde sonke. Kuyicala ukuzwana noKhuzani. Ngiyafisa abantu bakwazi lokho namhlanje ukuthi uKhuzani kuyicala ukuzwana naye kubantu abathize. Manje ke bayayifaka incindezi ukuthi singazwani naye. Inkinga bafowethu akusithina sonke sizingane zabathakathi, akusithina sonke sithakathayo. Mina ngikwazi ukuzonda umuntu engenze lutho, ngisho ngenza utho. Mina nginabantu abangangifuni kodwa ngibazondi, futhi ngiyangibatshele ngoba bayazazi ukuthi khona ningangifuni kanje kodwa nginizondi. Ukuzonda umuntu akukho kumina. loKhuzani okuthi uyenzelelwa, uKhuzani nina abathandi bomculo niyazi ukuthi ayikho into angayenzela uMaskandi, ayikho futhi into angayi-achievile. Ayikho uKhuzani into angayi-achievile emculweni. Ayikho uKhuzani into engathi ushoda ngayo. Ibanga selihambile ngomculo uKhuzani. Ngisho abaculi bamanye ama-genre bayakhuluma naye, nathi bayasitshela uKhuzani wenze into. Lento yashiwa indidane ukuthi uKhuzani ikhipha iminyaka emibili yathi uzobe sefana nendidane ngqo. Nangempela yenzakalile. Nethe ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma lokho. Manje ke izitha zakhe la emculweni ziyayibona ukuthi indlela ukumwisa ukuthi ke kuthuka abantu abasondelene naye, ukuthi ke kuze abedwa abe yinhla. Inhloso ukuthi uKhuzani kusho ukuthi kwiFacebook impucuze kangabibikho. Mina ngifuna ukuthi uma ngabe abacula uKhuzani bemzonda ngalendlela yokuthi abathanda abekhona kuma festival uyi-threats, abezingane bakucele lokho uthi cha bafowethu sinenkinga la, uKhuzani uyinkinga, usifakele ingcindezi, sicela ukuthi angabibikho sibe sodwa. Abakucele lokho. Nakuma awards abakucela ukuthi uKhuzani siyacela ungangenela ama awards, because ngiyabuka la Facebook, ngibuka inhlambe ekhulunywayo, ngiyabuka nabacula abathize ngithi hawu uKhuzani wazondwa. Kuzothiwa singakhulumi ngoba singabahleli bomcimbi, kwasha kwacima kanje nasingayikhuluma lonto. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma into edala ukuthi uChatha ngithi akahlonishwe ephila, ingoba ngiyena umuntu othanda ukubabaza abantu ngoba sebehambile emhlabeni. Lento engikhuluma, le video engikhuluma kuyona i7 kuyicala ukuzwana noKhuzani. uKhuzani angiphinde ngisho ayikho into angayi-achievile emculweni. uKhuzani ngisho ngamfaka kiphi competition, uKhuzani kavotelwa abantu bakaMaskandi kuphela, uvotelwa yibona bonke abantu abathanda umculo nabezinye inhlelo. Ake ngibuze njengoba ngokuxolela, angithi njengoba hleze kushiwo kuthiwa mina nginamali, ngiyavuma imali anginayo mina, angisona vele isigwili, ngingumfana nje osasebenza, nginamali, angikusho lokho. Mhlawumbe bacabanga ukuthi labaculi mabehlange laba ngoba kuney'nkulumo zokuthi uMcineka vele kanalutho. Kuyiqiniso lokho. Anginamali vele mina. Ake ngibuze umuntu ongenamali njenganami, yini ongayenzela uKhuzani? Yini ongayenzela uKhuzani? uKhuzani ngo-2019 ngokubuka i-contribution yakhe kwimpucuzeko, niyayazi nina, sathatha i-decision yokumnikeza i-golden hour. Kusiphoqa ngoba uKhuzani enze igcwalisa imabhida, yagcwala yathi phama. kuCasper ekade yenzile igcwalisa imabhida kulomunye umunxa womculo. kuMaskandi uKhuzani waqhamba nalolo phupho, wasupportwa abantu bonke, yagcwala imabhida. Sam-honorisha sathi simnikeza i-golden hour. Kwahlangana abantu abathiza abayizitha zakhe ukuthi emuke lo golden aphucwe. Kwanomculi owangena, uyakusho ngikhuluma ngeke ngilibize igama kodwa uyayisholo yena manje ukuthi wangena ngamabomu ngenhloso kuzoyigwamanda. Wahlala stage ethi sigingisi out of tune, wahlala stage kwaze kwaphela i-hour ehleze stage ngenhloso yokuthi aphazamise uKhuzani.
ngakuvuma lokho khathi kucelwa kumina ngangazi namba futhi ukuthi kune plot ekhona khathi ngicelwa ukuthi angivume ukuthi kungene lo mculi uzoshesha aphume uzohlala 15 minutes kwasha kwacima kanjani uKhuzani wabuka mina emehlethi ngiyavuma yini njengomhlelo omcimbi ngavuma ngoba ngangikholwa into yayishiwo ngacishe ngaquleka mase ngizwa ukuthi no bekuyizinhlelo inhloso la bekusetshenziswa mina ekutheni kuliwe noKhuzani ngasetshenziswa ngangazi ukuba kuthi uKhuzani akangazi ukuthi umuntu onjani wayezicathi ngihlangane nezitha zakhe kodwa uyangazi ukuthi enhlizweni la ngimhlophe kulokhu because waphazamisa ngo2019 sathatha i-decision futhi ukuthi asiyibuyisele i-golden hour esasimnikeze yona samnikeza yona waperforma 30 minutes or 35 minutes kuzothiwa ke kunabacula bangazange badlala uKhuzani yenze unikezwe 30 minutes uKhuzani benekisa i-golden hour akangaperform i-hour waperforma abantu waperforma 30 to 35 minutes umbuzo ke kuba kuthi uKhuzani akawuperformanga u30 minutes uperforme 15 minutes bebezodlala bonke labacula ekhulunywa ngapha